Ungqongqoshe wamabhizinisi ombuso uGordhan uzichithe njengembudane izinsolo zokuthi ukuqokwa kwesikhulu esiphezulu sakwa-Eskom Ruyter kuphambene noguquko futhi kuwubuhlanga obungatolikwa. uGordhan nozakwabo bebephendula imibuzo esigungwini sezomnotho malungana nezikhundla zabo njengoba iPhalamende selilungiselela ukuya ekhefini lamaholide asehlobo. I-EFF namanye amaqembu aphikisayo ePhalamende bayakugxeka ukuqashwa kuka-Ruyter. Lamaqembu athi ukuqashwa kwakhe kunenhlesana yobuhlanga futhi kuhloswe ngakho ukwehlukanisa i-Eskom izigatshana kunokuthi kuqhanyukwe nezindlela zokuguqula isimo sayo semali esingesihle neze. But I suppose we do live, Chairperson, in the age of fake news, don't we? All the statistics that we have, which are published in the annual reports of all the SOEs, reflect the demographic makeup of the leadership. I just can't find the pages right now. But amongst the biggest of the SOEs under our guardianship, if you like, African persons represent at least 70 to 75% of top management. Amanye amaqembu akhathaza ukuthi uhulumeni nezinyunyana angeke bameseke uRuyter emsebenzini wakhe. Amanye amalungu ePhalamende akholwa ukuthi i-Eskom igcwele kakhulu kanti ukudiliza izisebenzi iyona ndlela engaguqulwa ngayo. uGordhan uqinisekisa amalungu ePhalamende ukuthi uhulumeni uzimisele ukuguqula izinto kwa-Eskom wabese enxusa izinyunyana ukuthi zimeseke umphathi omusha wale nkampani. What is important is that the unions also understand that restructuring is a part of life. It's part of modernizing institutions so that they can respond to the changes that all of us are actually confronted with. Uthi izinhlelo zakhe zokuletha uzinzo kwa-Eskom akulona ikhambi lazo zonke izinkinga ezikhungethele inkampani ephakela lelizwe ngogesi.